Sanibonani, ngiyanibingelela. Angazi nokuthi ngagcina nini ukwenza ividiyo. Namhlanje ngenza nje ividiyo ngisemthatha, nakhona ngisohambeni ngokomsebenzi. Nakhona ngidlulela eCape Town, eKraaifontein. Namhlanje ngithi anginibingelele nje kusayisekuseni kuyikhathi ku-22:10. Ngidake sikhulume ngendaba yedlozi nomsamo. Yazi abantu mhlawumbe sebayizwa le topic, kodwa-ke kulungile-ke mhlambe-ke uke wayizwa phambilini, kodwa bongayizwi ngale ndlela le engizoyichaza ngayo mina. Uzwa uma kuthiwa umsamo ungcolile. Uma umsamo ungcolile akusho ukuthi usuphelelwe ukuthi uzokhuluma kuphi nedlozi. Indawo yokukhuluma nedlozi akusibona umsamo kuphela. Mangisho kanjalo ngikhuluma ukuthi ungaya entabeni ukhulume nedlozi, ungezuphatha lutho like lento abathi abantu uyophahla, njengoba ngingachaza kwenye ividiyo ukuthi ukuphahla nelathi into ezihlukene. Sikhuluma ukuthi uyokhuluma nedlozi, uyokhuluma nje nalo, uyobeka izikhalo zakho, uyocela lokucelayo. Akudingi ukuthi ungaze uye emsamo kuphela, ngoba kuyenzeka umsamo ungcole ungabi muhle, udinga ukuthi kube imisebenzi emide nemikhulu ukuthi uwulungise. Buka-ke ungaya entabeni ufike ukhulume. Yazi entabeni ungaya ngisho uwena uqobo lwakho, uyobeka usizi lwakho, ubamemeza bakini, ubathakazele, ubasho ngey'thakazelo. Mangithi iy'thakazelo ngikhuluma ngokuthi bathi Xhosa iduko, angazi noma ngisho kahle la esiZulwini ukuthi mangithi bathakazela ngikhuluma indaba ukuthi uma uthi mhlawumbe idlozi lakho uNdlovu, uzobamemeza nina boGatsheni boNdlovu bobuya benyathi. Ngiyacela ukuthi makube nje kunje kube nje kube nje, naku kunje kubopheke lapha nalapha, ukhulume khona lapha entabeni. Nangaphandle kwentabeni, kwasentabeni uyazi ukuthi esibayeni la kulala khona iy'mbuzi zakini, sengisho isibaya, uqobo lwaso isibaya, the kraal, la kuhlala khona iy'mbuzi zakini, noma la kuhlala khona iy'nkomo zakini. Ungaya ufike ukhulume nedlozi khona, ungaya emsamo kuphela, ukhulume nedlozi, uthethe nalo, ukhulume nalo, usho lento ofuna ukuyisho, usho lento ofuna ukuyicela. Noma kuthiwa ulayithanga mpepho, kodwa uma ufika wabathakazela nje wabeka udaba lwakho, bazokuzwa. Nalapha entabeni ungenza kanjalo, bazokuzwa. Nasemfuleni, emanzini, ungaya emanzini ohambayo ufike ukhulume, ubeke udaba lwakho, ubeke ukukhala kwakho, uphonse imali emhlophe ehlukene. Mase-ke kungenela la ekutheni uphonse imali-ke emhlophe-ke lapha emanzini uma ukhuluma nalo idlozi. Kufanele uphathe-ke imali emhlophe lokhu sikhuluma la ngohlweza, ifanele ibe u-7. Njengoba ngithi fanele ibe u-7, naku-ke uzonikela kumanono akomalume bakho, unikele kumanono akobaba bakho, ogogo bakobaba bakho, ogogo bakoma wakho, omkhulu bakobaba wakho, omkhulu bakomalume, ebese ngaleli linye ozicelela wena lokhu okucelayo. Okusho ukuthi kahle kahle la enhlangothini ocela kubona bathathu, komalume, ogogo, omkhulu, amanono, inhlangothi ey'ntathu lezo. Nakobaba, ogogo, omkhulu, amanono. Kusho ukuthi la mashumi asewu-6, leli ka-7-ke sekuyilakho, sowucela wena lokucelayo. Ubatshele ukuthi nina bonkomo zadla ekhaya ngoba ziswele abelusi, naku empilweni yami kunje kunje nje, naku konakala, naku kubhidlika lokho engithi naku, naku ikati lilale eziko, naku umsebenzi ungasaveli. Khulumani boGatsheni, nikhala ngani, nifunani, nginenzeleni. Ukhulume nabo lapha, ngeke bangakuphenduli. Ngikhuluma ukuthi ukhulume emfuleni ohambayo, noma uye esizibeni uqobo, ukwenza esizibeni lokuphonsa wona la mashumi engiwabalile ngithe awu-7. Abantwana mangithi amanono, ngisho ukuthi
abantwana bakomalume, amakhehla akhona, izalukazi zakhona, abantwana bakobaba, izalukazi zakhona, amakhehla akhona, nelakho lokuzicelela wena. Wenze njalo nakhona la esizibeni, kungasewona ngomfula ohambayo khona lesi sibeni, ukhulume, ubeke isikhalo sakho, usho ukuthi idlozi malikhulume ukuthi lidingani, malikhanyise naku kumnyama kunje kunje. Ungashisanga mpepho excuse me, ungaphathanga sibilibhoco, ungaphathanga drink, Coca-Cola, ama-aphula nani nani. Ukhulume uwena, ngoba phela ukhumbule ukuthi njengoba ngibalisisa ngigcizelela ukuthi ungaphathanga zibilibhoco, ungaphathanga coke na-aphula na-banana. Ukhumbule ukuthi empilweni siyafika isimo lapho ubone ukuthi kulesi sikhathi nangalo mzuzu anginalo ngisho 10. Pho uzo-afforda kanjani i-aphula? Uzo-afforda kanjani ubhanana? Uzo-afforda kanjani insuku? Kuyenzeka kuficwe leso simo sokuthi awukwazi noku-afforda lezo zinto. Okay, angithi ngikhulume ngamashumi aphonswayo. Uma ufica leso simo sokuthi uhamba nje uyokhala awunalo lalo mashumi, ayikho inkinga, ngoba phela vele kuyenzeka lesikhathi empilweni ukuthi sikufice ukuthi ungabe ngisho naneshumi ephaketheni. Kodwa naku kufanele ufikile uzokhuluma ukuze phela ukhale, udlulise ukukhala kwakho edlozini. Lalela-ke uma ufika emfuleni ukuthi yenze njani. Thatha amatshe la phakathi emfuleni abe u7, uliphonse ngalinye ukhuluma ubabiza. Uma uthi usuqonde ukukhuluma nezalukazi, uliphonse ukhulume uthi nina bogogo kwasha bacima kanje kanje, nina bomkhulu, nina boba, uphonse amatshe uqobo akhona ngqo emfuleni. Noma ngabe waphonse lokhu uhambayo ukhuluma kuwona, noma ngabe ushweleza ucela kulo omile isiziba umfula leso isiziba. Thatha amatshe la kuwona la, ngoba esizibeni ngeke uwathole, uzowathola kulo mfula lo ohambayo. Thatha amatshe khona, akhona amatshe omfula la azenza ngathi anembala ehlukahlukene, amanye azabe ngathi grey kakhulu. Thatha nje uwamix, uwaphonse esizibeni ukhuluma, usho ukuthi naku kunje kunje kunje. Kanjalo nosolwandle futhi ungaya, njengoba ngisho ukuthi ziningi ngabe indawo ungakhuluma nedlozi kuzona ngaphandle komsamo, ngaphandle ukuthi angikwazi ekhaya mina ukukhuluma nedlozi nokushisa impepho, ngoba mhlambe ubhuti omdala wena oshisa impepho akekho futhi akafuni into yomuntu, mhlambe ekhaya idlozi lingcolile. Cha, ungaya-ke nasolwandle, nakhona olwandle uma uthi uficwa leso simo ukuthi awunalo ngisho 10, thatha wona amatshe akhona, ukhulume uwaphonse, ukhulume uwaphonse, ukhulume uwaphonse. Uma uzizwa futhi ukuthi khala ukhona lapho olwandle, noma esemfuleni, noma esesizibeni lesi engisishoyo, noma esentabeni, ungazama ukuba strong nangesikhathi esingafanele. Khala, khuluma, ukhiphe konke okungaphakathi, usho ukuthi ucelani kubona, usho ukuthi ucela baqaqe kuphi nakukubophela. Ngakuthembisa ngeke ungayitholi impendulo. Ukhulume uzilahle, usho nokuthi noma ngabe ngone kuphi, ngiyacela ningivezele ukona kwami, ningixolele futhi ngiyasithula kunina, ngiyaxolisa, naku sekubheda konje konje konje. Uma kungenxa yezono zami ngixoleleni. Ngiyakutshela ngeke ungayithola impendulo, ngeke ungayithola impendulo, uyobuya uyithole impendulo. Ngicela ukuthi abantu ezinye izinto bangabuki ukuthi zidinga ukuthi sisezenziwe la ekuthiwa khona ngoba wena uzalwa la kufanele wenze la into. Cha, uyakwazi kwayiwena uqobo lwakho usuke uyozimela emfuleni uzikhalele ubeke usizi lwakho. Uyakwazi kwayiwena uyobeka usizi lakho entabeni. Uyakwazi uyobeka usizi lwakho olwandle. Lezo ndawo zonke likhona idlozi kuzona, lizokuzwa uzoyithola impendulo. Masibonge.